Sanibonani, igama lami uSizophila wakwaNgwenya from uMzansi Celeb. Sithola lana ukuthi kunomlingisi odume kakhulu we-The Queen okugama lakhe kuKhanya Mkangisa. Uthi-ke uzizwa ehlazekile ngemuva kokusabalala kwevidiyo ebiveza eboshwa ngoba etholwe ephuze kakhulu eshayela. Ngesonto-ke kube negidigidi elikhulu ezinkundleni zokuxhumana kusabalala le video ekhombisa lo mlingisi eboshwa amaphoyisa emtshela ukuthi azomthwesa ecala ngesenzo sakhe. Abantu-ke bababaze ukudelela kwakhe umlingisi. Ukhanya-ke uthena amaphoyisa iwona amsukelile. Uthe-ke ngeke athi naye wenze kahle ngokushayela ephuzile. Uthi-ke kulesi sigameko esithinta igama lakhe wachukuluzwa njengoba wayengakaphumi nasemotweni mangabe lo wesifazane wephoyisa eqala ekhuluma kabi naye. Uthi-ke kuningi okungaveli kule video ukukhombisa ukuthi yonke lento yayiqale kuphi kanjani. Uthe yena akayena lo muntu lo obonakala kuleya video, kodwa indlela abamphatha ngayo yiyo eyenza ukuthi akhulume ngale ndlela akhuluma ngayo. Uthe-ke amaphoyisa angeke awavulele icala ngoba ufuna yonke lento idlule, usekhathele iyona. Siyabonga kakhulu. Sicela niqhubeke nokulike, nisubscribe, niphinde nikhomente. We love you. Bye.